Kube nokubambezeleka ukuqala kwecala ngenxa yokuquleka kadokotela uNandipha Magudumana esitokisini samaphoyisa. Udokotela Magudumana ubesephusunyiswa ukuyoxilongwa ngodokotela. Umeli wakhe uthi indlela aphethwe ngayo ngabomthetho udokotela Magudumana njengoba engaphilile ikhombisa ukumhlukumeza. She's on the floor. You know, I don't even want to divulge any information that will further humiliate her. As it is now, she's been treated with the worst form of inhumane condition. Dokotela Magudumana ubezovela enkantolo kanye nesinqandamathe sakhe uThabo Bester kanye nabasolwa nabo. Umshushisi Advocate Amanda Bester utshele inkantolo ukuthi umbuso uyahoxisa amacala abasolwa abathathu kodwa wangayibeka izathu zalokho. I'm going to withdraw the matters against the following accused. Natasha Jansen, can you please stand up? Mr. Mir and Ramadullah. I am withdrawing the case against these three accused. Inkantolo izwe nokuthi uBester useqasha abameli abasha okwengeza ithimba lakhe labameli. Lokhu kubange ukudideka enkantolo ngoba ummeli wakhe uKabelo Mate uthe ubengazisanga ukuba kumele ahoxe. iMantshi yabe isicela uBester ukuba acacise. I'm not referring to Mr. Miguel on the team. He's going to remain in the team. They will both be part of the team that will be I feel that there's quite a few things that I want them to deal with, and I would like them to remain. Both of them is instructing attorneys of the advocate in Shoulder and depending on Mr. Thabo. Icala selizoqhubeka enkantolo ephakeme yase Free State mhla zingama-21 ngoNhlolanja wangonyaka ozayo.